Uphupha uphuza ubisi, uphupha ugqoke ingubende, uphupha ugibela isitimela noma uphupha udla amaqanda noma uphupha ubona amaqanda. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. I'm here to share my point of view. Today anginaso isihloko, ngizokuchazela ngalamaphupho esengiwabalile. Iphupho lokuqala ekubalile leli lokuphupha uphuza ubisi noma uphupha ubona nje ubisi ephuphweni lakho. If ever uphupha ubona ubisi, this is a simple good dream. It shows that you benefit knowledge noma it's a dream about beneficiary of knowledge. Leli phupho lisho ukuthi kumele uthole inzuzo about ulwazi noma linzuzo nje ulwazi. It means that you are obtaining wealth in your life noma you are about to obtain wealth, and it's a dream of power. It also tells good things about you, that you have potential to become wealthy empilweni yakho mase nje ufaka amandla entweni ozenzayo ungaphumelela. Uphupha uphuza ubisi, it's a good dream. And khona enye indlela thothi uzophupha usenga ilo isilwane esithize noma uphupha usenga nje inkomo ephupheni lakho. Uphupha usenga ubisi especially enkomeni. For example, if ever thothi ufuye iy'nkomo izokunikeza i-profit through ukuthi zikwenzele inyama and through ukuthi zikhiqize ubisi noma iphinde izale. If ever thothi uyiphupha usenga amasi noma usenga ubisi enkomeni lakho, lelo phupho liyiphupho lengcebo nemali, lihle kuwena. Sidlule sekuleli phupho lokuthothi uphupha ugqoke ingubo ende. Angeke ngize ngiye into details about all colors, but if ever uthothi ephupheni lakho uphupha ugqoke ingubo eclean noma entsha noma ende ikhava umzimba wonke, lelo phupho it's a dream of protection, especially from God. It shows that wena uvikelekile through uNkulunkulu and izono zakho noma amahlazo akho afihlekile nje. It shows that you have protection, especially if you are a believer to God noma if umuntu okholwayo. It shows that uvikelekile through uNkulunkulu, and it's a very good dream if ever lento osuke uyigqokile ephupheni lakho intsha noma i-clean. Leli phupho nje lisho ukuthi you are protected from sins, ezinto nje ezenzakalayo empilweni. It's a dream of protection ukuphupha ugqoke ingubo ephupheni lakho. Then sidlule sekwiphupho lesithathu, if ever uphupha ugibele isitimela. There are two meanings for leli phupho leli lokuphupha ugibele isitimela. Engithi siyazi ukuthi there are old trains and there are modern trains. If ever uthothi ugibele lezi zitimela zakudala, lelo phupho lisho ukuthi you lack knowledge about self-development empilweni yakho. Kusho ukuthi samele uthole ulwazi uzifune ukuthi ubani. If ever ephupheni lakho uphupha uzibona ugibele lesitimela sakudala lesi esisebenza ngamalahle. If ever you are riding modern trains ephupheni lakho noma ugibele lezi zitimela lezi ezintsha, especially lezi ade zaba khona oDechina, these modern trains that run on electricity that are very fast. If ever uthothi ephupheni lakho uzoziphupha ugibele lezo zitimela, it shows that you progress and you are advised in terms of technology. It shows that you are a very good person with knowledge. It shows it's a dream of wisdom in short. Uphupha uzibona ugibele lezi zitimela ezintsha. It shows that wena umuntu one-potential kakhulu lezinto zemfundo. Through your education, there's a lot of things that you can achieve that will benefit you and make you a successful person. You have ideas within your hands, and if ungasuma wenze izinto zenzeke ube successful. And then there's this last dream of ukuphupha amaqanda, and I've seen that abantu abaningi they make research about it. If ever uphupha amaqanda, eqanda ephuphweni noma amaqanda ephuphweni amele umuntu wesifazane. So if umuntu wesilisa uphupha ubona amaqanda, it could be a dream of marriage noma lingasho ukuthi there is potential of having a good woman around you, noma kuma-relationship akho ukhona umuntu wesifazane all-right for wena, and you have to take good care of her noma you have to pay attention to her. And if ever umuntu wesifazane uthi uphupha ubona amaqanda, it's a dream of fertility.
Ukuphupha iqanda, it's about iqanda ephuphweni if uwumuntu wesifazane limele inzalo. It could say that you are about to give birth noma ukhulelwe, or it can say that if ever you find the time that you conceive noma uyithola usesimeni sokuthi uyakhulelwa, you will give birth to a child of which that child will change the life of your generation. Mangabe nje umuntu wesifazane uthi uzophupha amaqanda, lelo phupho lisho kuwena ukuthi if ever mathi uthola umuntu ilo ingane noma uyakhulelwa, ingane uzoyizala, it won't be just a normal child. Lowo mntwana uzoletha ushintsho olukhulu empilweni yakho. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. I hope ukuzwakele. Until the next time, take it easy. Thank you.